Ingelosi kaprofethi ngibingelele ukuwonga amakhawa khona endlini. Igama lami ngulwandisa ngowaFaithmani Sibongo, uya-Eastern Cape kodwa ngihlala la eLuveni. Uthe ngoDisemba ngahlangana nogogo ngihlala sonke ejaradeni, ngidumile ngitshe ukuthi nginezinto. Wathi asize esontweni. Ngizile esontweni ngabuya lokho ngisizwa izinto okukhulunywa ngazo zikaprofethi esebenzayo. But ingazi ukuthi ngenze kanjani, ngisaba nokuya ku-1-on-1 because imali bengenayo. Ngathi ngithole imali encane ngathenga i-anointment oil, ngihambile iy'bhedlela ngidumbile ungazi ukuthi ngiphethwe yini. Ngihamba iy'bhedlela abanginikeza amaphilisi ukuthi ukuthatha kancane ney'nhlungu ngiziphethe nazo. But ngithe ngisebenzisa i-anointment oil kaprofethi kwasuke kwabhamuka enganingi ngifuna ukuba nesilonda. Lokho kuphuma igazi nobovu njengoba nibona manje sikusele nje isikali esibheki ngendaba ye-anointment oil kaprofethi. Ngiyabonga ngengelosi yaseNtabeni.